Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda Simba season 8 bayeza guys. Nayi ke into ekhulunywa abantu bayikhulumile futhi season 5 siqala ukubona i-birthday celebration ngababa uMseleki bihlelo umacele. So uMseleki waba emotionally bona amakhosikazi akhe khona nezingane bemhlelele engazi wakhala ke omacele nomakhumalo nomayeni bakhala kwasala uMangwabe. Ilobu uqalile uthanda nesithembu asimbona uMangwabe ekhala ziyenzeka izinto uyacomplaina ngezinto acomplaina ngazo ileyo nto ke babazwa abantu ukuthi asoze ubona uMangwabe ekhala unesi kodwa phela uMangwabe yabo izinto eziningi mhlambe nezimo enzima uyijwayele so mhlambe ngeke kuze kujwayeleke angisho ukuthi yazi abantu bazo-interpreta wrong le nto angisho ukuthi uma unesakhala awukhali ngisho ukuthi izimo ey'nzima yinto mhlawumbe yabo aseze wafundiseka ngazo so izinto ezenzeka eMzumbe njengoba nje yena eyithatha njengedrama kwizinto futhi angenandaba nazo akakhali kodwa ukukhuluma uhleze straightforward. Into esingayazi-ke ile yakhe nalo number 5 olobethi mayefika uzo-replace mina mayefika ngiyahamba because uMangwabe uyahamba from season 4 la uMseleki ambize khona wambuza ukuthi kulezi zinto abeyibala complaina ngazo zikhona nezithinta yena wathi uMangwabe cha waqala kuba uMseleki wathi ukufika late ukungapheki ugqoka amathayi sengathi kuba njani wabala nje izinto uMangwabe wayengenandaba akakhiphanga ngisho izibuko guys wayehleli naye etafuleni bobabili embuka lapha phakathi kwezibuko wase uMangwabe hayi phela njengoba uyisithembu unento yokuthi awujabule la okusho ukuthi khona indawo ofanele ukuthi ujabule kuyona phindela kuleyo ndawo wase uMseleki uyadelela uMangwabe mayemphendula kanjalo ngoba uyazi ukuthi akanayo ichoice saxa ukuthi kanti isithembu asenzeni ukuthi kube nama-options amaningi njengoba uMseleki wathi nje kuyenzeka ibhande engalitholi eSeapark kodwa ufike lithole eMzumbe seyinjani lento iningi-ke iyisiphithiphithi yona ukuthi ibhande angakwazi ukulithola le alithole eMzumbe kodwa uMangwabe masemtshela ngokuthi awunayo ichoice useyaphika manje uyacasuka manje-ke kwi-prom yaku-season 8 umayeni siyambona ukuthi khona into emkhalisayo umacele khona into emkhalisayo umakhumalo khona into emkhalisayo kwasala uMangwabe uyibambele la ehlala yo cha siyamsana uMangwabe nedrama yakhe uMangwabe uzibambele la ehlathini akukho nto ayikhalelayo ayikho i-episode enoMangwabe eyikhala ngisho nayo leyo ukuthi-ke abahambayo hayi akakhali nje kodwa ukucomplaina-ke nokubeka ubaba uMseleki endaweni uyakwenza-ke lokhu uyamtshela kodwa into enayo esingasayazi lena yokuthi kanti kuleli khaya kudlalwa ngedivosi yini ngoba lo number 5 ukuphi sisaqhubeka-ke guys omunye ozothi hayi sesikhathele usithando sami unama-options uthando nesithembu sazokhuluma ngayo izingane zesithembu into abayisho ku-social media ilezi engiyicaphunayo ey'threndayo ukuthi ziyangihlula-ke izinto ey'threndayo nje zihleze y'gijima kakhulu ngisale-ke ngejubane so lokhu ama-TV shows because ngiyakwazi ukuthi ama-TV shows ayaphela kuMzansi Magic bewalethe ngapha ku-Showmax mina ngihlangane nabo ku-Showmax into-ke batshazwa abantu ukuthi uMangwabe akakhali uyakhala uMangwabe ngiyenzeka ukuthi lento evela kuthando nesithembu akuyona emkhalisayo lokho abakushutha nothando nesithembu akakafiki kulokho okuzomkhalisa okwami-ke ngiyabonga guys i-support qhubeke futhi nisupporte nabanye enye into ebalulekile landela into oyithandayo ukuze ungahlezi ucomplaina kuwona wonke ama-channel ohlangabezana nawo kuzoba sengathi wena unenkinga because awuzazi ukuthi ufuna ini mawufika la ku-social media platforms because kunama-options over 100 a day okusho ukuthi ungayikhethela ukuthi ulalela kuphi uwuthandani ukuze singakutholi ucomplaina kubona wonke amavidiyo abenza uthando nesithembu ukuthi sengikhathele as if kukhona umuntu okuphushayo ukuthi ngena lapho ngenkani kanti cho mawuthanda indaba zithando nje ube right nathi asinankinga sizoqhubeka silethe lokhu esikulethayo ngaleso sikhathi. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.